forget to subscribe and help the channel get to 200,000 subs. Welcome to Amavenzo TV. It's the Petro Premiership. Kaizer Chiefs 2, Sikukune 0. I'm joined by We Talk Football. SA. Who are you? How are you? You don't know me. Cha ngithi nifuna ukuthi nijane. Silungu angisijwayele. Yeah. It's not our marathon. Nami kuye ngihluleke baba. Yeah, sure. Yeah. No, mfowethu asiye lapha egroundini. Yes, Samuel. Abalandeli beChiefs badliwe ngempela sonto edlule. Yes. Ngempela sonto lesisuka kiyo. Golden Arrows. Yeah, base bacabanga ukuthi abasuza namhlanje kuba i-team izodliwa. I-team yabalaya yawina. Laba bangezanga. Yes. Sibonge laba bezile. Sure. Ngoba bafika ngendlela efanele. Yes. Imidlalo kubuhlukene kabili. Kanjani? Isombe sokuqala bekwese sikhukhuni. Yes. Sidlala sibe na shot on target eyodwa ethembisayo. Kodwa besingenzi they kept on coming. Besilokhu sizile kodwa sigcine singafikanga. Yeah, besilokhu sizile kodwa sona. Bebafikile. Yeah, befika kodwa uyabona. Isombe sesibili wayithatha umthetho iChiefs wayibeka la emahlombe. Yeah, wayithwala umthetho. Shaya amaphasa amafishane, ushaya amaphasa amade. Yabona uphase emumva makufanele. Bememeze bethi hey wena umthetho awenzala uphase emumva. Engabe nandaba ngoba ngangisho ukuthi ngikhuluma ngotalent lapha umbatha. Not our cameraman. Talent but not umbatha. Yeah, utalent umbatha ngoba ngangisho nangale ukuthi wazi kangcono kunathi kuyakhona la kufanele khona ukuthi umdlalo awubambezele. uBartman udlale kahle kakhulu ngale kwegoli nje umfana ubekhombisa ukuthi uyafuna ukudlala edlala neposition mhlamba kangayijwayele edlala ishumi kodwa udlale kahle kakhulu lo mfana lo ulangelihle phili lo othengwe ngabadlali ababili nelokhuzane nemali nenkomo embili hayi udlale kakhulu fanele le price yakho ukuthi be u5 udlale kakhulu asithemba umfana uthakazula imali uzoqhubeka adlale ngaleyo ndlela leyo khona laba mfaka ibhathu khona hayi waqhubeka kwadlala umfana ustrong engingakusho nje angizuba mude ngizothi iChiefs idlale kahle kakhulu ngesombe sokuqala ibe yiteam enkulu esithi mhlambe ke umdlalo lona ke sikubhekayo ucoach usayifuna icombination kodwa bengilindele ukuthi lesikima eqale ngaso mangabe kuyiwa kuSundowns eqhubeke edlale ngaso ngoba sikhombisa ukuthi kukhona la isifuna ukuya khona siplesa second half no siskim nje lesakaqale ngaso starting 11 ufuna aqale ngaso ngimadlala neSundowns substitute ngendlela efanayo sazi ngoba iSundowns nayo yethusa ngoba indlela ebuya ngayo ngama second half ibuya kabuhlungu ibuya nangama last minute lapha embombela ibuye ngemzuzu emibili icishe yokugcina iyabuya yawina kusho ukuthi inayo isazobuya nabo uSundowns ekuzofanele ukuthi iChiefs ibambe eqina yazi makuthi ubambe eqina ichawula inkokha igcwale la esandleni yazi inkokha ngizokufundisa ngelinye ilanga ukhulele sowethu ngakho okay ngizokutshela mangazi ngasekho la ku microphone sengivala yimi indoda yokuqala yomZulu eyabhalela unkosikazi wayo iSMS ngeEnglish wathi yazi uthi yathini unkosikazi omdala wahamba ngalelo la ngiyathi I love you but I'm not sure okay